Wena mama. Baba, yazi ngithume ingane esitolo ngithi hamba ungicela usesiphi. Yona ngibuyela no Vodacom. Hayi bo. Yabo masine, lokwaqala le national lockdown nje. Lezi ngane azizwa, zifuna induku. Hayi wona ngifuna ukushaya ngoba azizwa kakhulu. Azizwa nje. Hayi, yona ngofana ngale induku yethu. Azizwa. Sanibonani. Ninjani? Sana sami. Ngibona ukuthi kungcono kulethele naso sikhaftini ukuze ungabheki ntambama. Ngiyabonga sana sami. Bengabuye ngono ba kodwa ngaphandle kwakho. Uyanjena ukuthi kuthanda kangakanani. Ha. Nisale kahle. Awungibongile sana sami. Alright. Hey masine. Hey, yabo lezi ngane, fanele ngishawe impela. Ngathi ngikhuluma ngedwa nje. Masine. Masine. Engathi ngikhuluma ngedwa nje. Lezi ngane fanele ngishawe Hayi ngempela. ngiyabona mfethu yazi, ngiyabona. Boss. Yazi. Fanele mina ngedwa yazi umuntu onemali esikwini. Khipha Monday to Friday. Kusela uthanda khona yazi. Ngizenzela ngicela. Manje ngamanye amazwi-ke usho ukuthi wena ngithanda. Awu, ayishaya khona ejweni ngikuthanda serious. Okay. Nothi ngithanda ngokuqala phansi amadolo ngibona ukuthi ngithanda. Awu, ngizokwenza noma yini. Okay. Phamisa izandla zowu-2. Ubala lo. Cimela. Hayi ngizocimela noma kanjani sisi. Wavalisisa amehlo wowu-2. Ah ngiwavala icetha ngicangibona ngishimpukani inhloni. Uyangithanda? Yebo ngiyakuthanda. Hawu. Uyangithembisa ngakho konke ukuthi uzongenzela kona. Ah ngikuthembisa ngempela bosi. Uthini-ke ngalomuntu wami enginaye? Sizomfihlela noma umshiye ngikwenzela yonke into ngoba nginemali zami. Lehlisa izandla usukume kodwa amehlo ungawavuli. Ngizokwenza njengoba usho nje. Cela ungiphe ihagiki. Awu wasa. Bona siyabonga ukuthi nibuke le video. Cela ukuthi nisubscribe. Mathi uthinta leyo nsimbi leyo sekuyiyona ukutshela imali esifake ivideo. Ekhulume ngiconkelela amanzi enhliziyo. Abantwana ukhalelana. Uthi inkinga lento ingiphethe kabi. Yini lephethe? Akukhulume ngicongezela into edliwayo. Mangicabanga lento kufanele ukuthi angibulale wonke umuntu osiphaza.